He's the guy. He's the one that said I should do it, guys. It's not me. It was sent by a fact checker. Fact check ungitshela ukuthi uyacula. Is it true kanti ukuthi uyacula ngempela? Yeah. Yacula. Kumele size singile. Singile phuma nama facts, kumele size. No, ngifuna abantu bazigama ngithola. I feel like And the face. Yeah, mabangazi igama. Oh, face, so this is Yano from Yano Lyrics. Mina my brother lana mnandi vethu. Ngumnandi jabo. Bayigama vethu. Hayi kama ngusearch Lut but wangibiza ngoLut. Lut. So ngizoba siya producer. Qiniselele, is it true? Ngenza yonke into kahle kahle go future amaphorisa mfethu. Serious? Angikubona mina ngiyakubona. So iziphi ngoma uproducile nje abantu abangazazi ukuthi producer. Ngizoshe abangazi ukuthi producer yimi kodwa abazaziyo njengale ngoma iChillers Punch ngenzeni. Uwela. That's me. There's a song that played on a podcast, one of the episodes. Ibawo. It was sang by a fact checker, and that was also me. Yeah. Fact check ungitshela ukuthi uyacula. Is it true kanti ukuthi uyacula ngempela? Yeah. Yacula. So. Nomele size singile. Isingile phuma nama facts, kumele size. Otherwise inoyiphusha wena manje like inofuna abantu bayicheck. No, ngifuna abantu bazigama ngithola. I feel like And the face. Yeah, mabangazi igama and the face obviously, and then the music ngithola izoyenza sense at the end of ngithola. One last question. What message do you have for Piano Pulse as we celebrate our 1 year anniversary? Izinto zami ngithola basiphethe grand aba-trend mfethu sayithanda lento abayenzayo ngithola baqhubeke ngomsebenzi omuhle. Thank you. Shout out to Yano Lyrics. Shout out to Yano. Thank you. He's the guy. He's the one that said I should do it, guys. It's not me. He's the one that said it. So trend. Into ngizoyithenda.